Kwabase-Efesi bokuqala ivesi elokuqala. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu enanikade nihambe kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombuso wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli, esasikade sihamba phakathi kwabo sonke sonke ezinkanukweni zenyama yethu senza intando yenyama neyengqondo ngemvelo sasingabantwana bolaka njengabo abanye. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu. Kungomusa nisindisiwe, wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye ebusweni wezulu kuKristu Jesu, kuze kuthi ezikhathini ezizayo abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithina kuKristu Jesu. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokho kuvela kini, kuyisipho sikaNkulunkulu, akuveli ngemisebenzi, ukuze kungabikho ozibongayo. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuJesu Kristu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisele ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka, okwenziwa ngezandla enyameni, ukuthi ngalesi sikhathi naningenaye uKristu, naningaphandle kombuso ka-Israyeli, naningabofokazana esivumelwaneni sezithembiso, ningenathemba, ningenaNkulunkulu ezweni. Kepha manje kuKristu Jesu nina enanikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu. Ngokuba yena ungukuthula kwethu, owenza kokubili kwaba kunye, nowabhidliza udonga olwahlukanisayo olungubutha ngenyama yakhe, owenzile ize umthetho wemiyalo esezimisweni, ukuba udale kuyena labo ababili babe muntu munye omusha, enze ukuthula, enze futhi ukuba bobabili babuyisane noNkulunkulu emzimbeni munye ngesiphambano, esebulele ubutha ngakho. Weza washumayela ivangeli lokuthula kinina enanikude, yebo, ukuthula nakubo abaseduze, ngokuba ngaye sinokungena sobabili ngoMoya munye kuYise. Ngakho anisiye abafokazi nezihambi, kodwa senimbuso munye nabangcwele, ningabendlu kaNkulunkulu, nakhiwe phezu kwesisekelo sabaphostoli nabaprofethi, uKristu Jesu uqobo lwakhe eyitshe legumbi, okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele eNkosini, okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngoMoya.